Bocha abafana basambuka bakangela bakamthola amakiloso phuzana ngoba sevele bichithekile. Hayi ke ngithi ngumfana kade ngicabanga ukade nagcina ungibona cha bengisesemanzini amnyama. Ngithi ke ngithi nje ukumbeka nje isithombeni usuku namhlanje lulonkana. Sisekalotha la sikhona njengamanje ushaya insizwa phela isimemile ngoba phela niyazi mhlawumhlangene ushaya wonke KZN kahle hle South Africa yonke iyonkana iyaphumelela. Hayi ngithi abalandeli bomhlabhlangene uBocha Bocha usakhuleka la igcine khona. Ngithi kunompembe la imaziyo uNgongo ufuka Ngongo usikhaba sedikazi imfene enomsila ngaphambili ngangemuva esibone esimnyama sabona izingane zabaleka zawotshelo ukuthi yini na ngifuna umuntu ekhaya lo ngithi abalandeli bomhlabhlangene ufuka Ngongo nje manje njengoba umuntu kadokotela simena kalukazela sona before okusho ukuthi akaphumelelanga ukuba khona njengomuntu obeyakhuluma ngithi lapho ngiyampolisela kodwa kungekudala nje uyalulama lo mbhemu uyalulama impela kungekudala nje nizombona khona kumhlabhlanga
Ikhibana doda! Bakushaye wethu! Bakushaye wethu! Bakushaye wethu! Bakushaye wethu! Bakushaye wethu! Bakushaye wethu! Oh, bikhala phi wethu, bikhala yethu, sizwa ngosi, bikhala phi wethu, sizwa ngosi, bikhala phi wethu, sizwa ngosi, bikhala phi wethu, sizwa ngosi, bikhala nina bakwamakhanya nabakwaMgabhazi oNtoli bengithi nje angibikelele ngoba phela ningomakhelwane sihlangene ngobuhle la insizwa engazana nayo uDerrick angilahlekile emengila insizwa nje engaziyo siyazana nayo kakhulu uDerrick akazi ukuthi sengifikile ngivele ngafika nje ngazohoba la sengithi hayi ngenxa ukuthi phela nami ngiyayithandela ukuba njengani ngiyakwazi ukuthi kuba nje sengithi angizonibingelela nje ngikhombisa ukuthi nami ngiyayifikela Siwa
Maluka. Yibona abantu abaphayo. Awayela sibhalisa itatimende. Uyelo sibaphayo sibhalisa itatimende. Kona detective. Uyelo sibaphayo.
osophuza kanjani waseBiyanqo. Hayi nina abalandeli bomhlabuhlangene ngithi hayi ngithi futhi kuya mbijana mina. Unazi mhlabuhlangene njengamanje usanabile la ekhaya. Wake ngichazela nje ukuthi phela bezushaya umzwendoda ujatshulwe kuwo. Okusho ukuthi mhlabuhlangene ke njengamanje nje uba unabile nje akusekude ukuthi usudonsa futhi unyuka ngesigaba zawo noma singazi ukuthi abanye ngale bamkanjani kodwa ngokuxhumana ngezindingo siyazi ukuthi yonke into isemkahle ngisahamba kahle njengenjwayelo. Sithi ke sibonga ukuthi thina kuleli side lethu la kulekhaya kulomuzi sibona sisahleli kahle. Umhlabuhlangene muhle wonke njengenjwayelo ngithi ke ngubhoja angibonge ngizophinde ngimuphe amanye amazwibela la.